Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Lebashonele abalisa abathathu abesebekhathazile emphakathini ngokukhuthuza abantu amaFoni endaweni yaseMokolonge eThembisa. Njengenjwayelo labalisa abathathu bebelokhu bephithizela endaweni ngohlobo lemonto yaka-VW befuna abazomkhuthuza. Babesebethola umfundo beziphumela esikoleni bambamba bamphuca ifoni. Kanti-ke ababuzanga elangeni. Umfundi ubesehayiza wacela usizo emphakathini. Nangampela umphakathi uphume ngokukhulu ukushesha babahupha baze bababamba. Babashaye kabuhlungwana ngebhadi kwashona oyedwa. Kwathi ababili balimala kabuhlungwana. Kube khona ufonela amaphoyisa ngokukhulu ukushesha khona emphakathini. Afike ngokukhulu ukushesha amaphoyisa kuze umphakathi bathatha ababili babaphuthumisa esibhedlela. Okhulumela amaphoyisa aseThembisa uConstable Patricia Mkhithi uthe yebo silutholile ucingo belivela komunye wamalungu omphakathi esho ukuthi khona isigameko sabantu abashaywayo. Sibe sesukhuza kumphakathi ukuthi akuhle ukuthi makukhona okwenzakalayo besithathele umthetho ngezandla. Labalisa bebesebebekwa icala lokubamba abantu inkunzi. Kanti-ke umphakathi ubuthukuthele uganeno wabo ungafune nakuze. Usho khona ukuthi ngaze ubani ofonele amaphoyisa ngoba besifuna ukubafundisa isifundo sikhathele thina amasela la emphakathini wethu. Kuchaza wona amalungu omphakathi. Bafethu-ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolo daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.